Uyaqhubeka enkundleni yaseWits eGoli umdlalo webhola likanobhutshuzwayo phakathi kwabaculi bakamaskandi. Njengamanje siphonsa izintambo khona sixhumane nomdidiyeli omkhulu wezindaba zethu uVusizwe Langa. Vusizwe, siyakwamukela ezindabeni, sichazele ngokwenzakala lapho nokuthi ngabe owani lo mdlalo nabaculi bamaskandi. Asibonge Thabile, sibingelele ababukeli ekhaya. Umdlalo lona ke uphakathi ke kweJoburg Market kanye nezinsizwa ezidlala umaskandi. Umdlalo lona ke okuthiwa ke umdlalo ogqugquzela ubumbano emculweni ke kamaskandi. Bekumele ngabe ke ule eWits, kepha ke sagcina ke sesize la ngenxa yokuthi ke bekucime ugesi eWits, silokhu ke kucime ngehora lesithathu. Kepha ke sizokhuluma ke nomgqugquzeli, umhleli walomculo, empeleni walomdlalo, uKhuzani Mpongose, esimazi kakhulu njengendlamlenze. Khumbula Khuzani mfowethu, sitshene kabanzi, tshela abalaleli, ababukeli ukuthi inhloso yalemidlalo yini ngempela. Ngibingelela ababukeli laba ngibukele khona emakhaya, ngibonga ithuba kakhulukazi emfokalanga. Cha, lemidlalo odlalwa namhlanje umdlalo ogqugquzela kakhulu ubumbano, kube umdlalo ogqugquzela kakhulu ukuthi abaculi abahlezi kube khona izinto ezobahlanganisa ndawonye, noma ngabe kuthiwa mhlawumbe khona into engakuphethe kahle kabi, une-stress, kodwa masubona abafowenu ocula nabo, uzo entertainer kanye nabo, into leyo ebamnandi kakhulu, nawe uba relieved kuleyo nto leyo esuke ikuphethe kabi. So sile midlalo kanje siyaqhubeka nayo, siyigqugqumezela ukuthi lo kancane kancane lokhu siyenza ngoba iyalibuyisa nje nanethemba empilweni, ibuye isenze futhi si-exercise kamnandi. Kafushane nje, iskim sakho uphethe obani? Eskimini sami, uma ngakutshela lapha emumva, ngibophele uGatsheni, ngibophele uJaiva, khona uSminofu, khona into encane, bese kuthi lapha esiswini khona ukwazi insele, kube khona uqhosha ngokwenza kwakhe, kube khona ubhula, bese kuba khona unjini phambili kanye noShonga, bese kuba yimina ke. Ngiyethemba nje ukuthi njengoba ubona nje ukuthi zicijile impela ama Brazilians. Asisibambe lapho mfowethu, iskim sakho. Mbukeli, asiyithathe intambo siyibuyisele le eRandburg, sithi ke nanku umhlahlo wesimo sezulu noDixie Mdlalose.